Khuzani. Khosikhona. Innocent Mpungose. Woza ngane mama woza. Hlala kule sithi mfethu enhle le. Nansi. Hlala lana mfethu kule sithi enhle le. Bese kuthi lokho abakubiza ngembangi yakho lokho. Lento sindwa izinqa le. Esisidakwa lesi. Lokho abathi imbanga kaKhuzani benya nje. Befanisa ingane yakokhuba nesidakwa. Into edakwa utshwala ishaya abantu ayinendaba kama brand abo ekhuluma amasimba. Khuluma udoti ngabantu etshela abantu ayinendaba nabo. Kodwa lo muntu lo umculi akahlale lezi ansimbi ze-range lapha ngaphandle. Lapha ngaphandle. Hlala lapha ngaphandle wena. Ukotele lapha. Ingqana lezi. Lana bafethu. Ake ngikhuluma amaqiniso la. Ngifuna ukuthi ujaje mawujaja. Ngifuna futhi nazi ukuthi yini into engixabanise enza ukuthi lenja le ibhale izinto enjena ngami uFacebook lenja le. Ngifuna ukuveza amaqiniso namhlanje. Ukuthi bengekho emudini yokumphendula. Ayingiqalela qala. uKhuzani has a very good marketing management than lento le. Kanjani? uKhuzani ufike wathi uzokhipha ingoma. Angazi okumhlaka bani. Uzokhipha ialbum. Uyazwa? Wathi izophuma on that day. Uthe sesuka Khuzani ngiyayivuma mfethu imarketing team yakho mfethu akusumsangani. Wathi uKhuzani ngiyayidedela ingoma ngubani isikhathi ngo2. Ayizwe indaba. Umhlaba wonke all ama provinces South Africa wawulinde ingoma kaKhuzani. Nabo bonke abantu abasebenza out of this country babelinde ingoma kaKhuzani. Ayizwe indaba. Umfana okwazi ukumaketha umsebenzi wakhe nothandayo umsebenzi wakhe ongadaka utshwala dakelwe emsebenzini wakhe. Ayizwe indaba. Ngisho I remember ngangisemsebenzini I kept on going ku YouTube. Ngibheka ukuthi uKhuzani useyifakile ingoma zakhe. Ngisho ku Facebook. I think it was about 1 o'clock or 12:30. Wavela uKhuzani wapost ingoma esemotweni. Uyezwa? Le ngoma ethi angazi wena uzwelo mama wakho ngoba ukhulisa ngokutotosa yabona? Yabona? uKhuzani ngoma wayenza kwaungathi ifoni wayebambe kanje angazi kanjani but elokhe eshaya izandla kanje. Umhlaba wonke was watching him. Umhlaba wonke was waiting for 2 o'clock. The whole world was waiting for 2 o'clock. Ilento ezothi ingoma zakho zikaKhuzani kubelula ukushaya amamiliyoni early then eza lento le. Cause sasilinde sonke u2. Imagine abantu bebe ngaphandle kwesitolo. Belinde ukuthi isitolo sivulwe masivulwa bathi vuphakathi abantu. Ileyo nto uKhuzani ingoma zakhe wathi moyi edits zarecha u2 million very quick ngoba mningi umthamo wabantu wakulindela ingoma zikaKhuzani on that day. Khuzani your marketing team bhuti wami ngicela ukuthi uyiholele iyawushaya umsebenzi wayo bhuti wami. Banike imali iyawushaya umsebenzi wayo. Uyazwa? So okwenza ukuthi kuthe makufika u2 o'clock savele sonke sathi bu khona sayidlala ingoma zakhe. Uyazwa indaba? And I remember kwakusemini kanti intambama ngizohamba sinosinana no baby siyodla out on that day. Mangibuya ngenza live. Hey kwangithatha isikhathi esincane kwi-album kaKhuzani ukuthola ingoma emnandi engiyithandayo. Le ngoma ethi ebunzimeni for me was the first song engayipick out immediately. Sengibrowse through ingoma zikaKhuzani. Uyazwa? La ngoma ngayidlala ngenza ngaya ama video. Hey, lalelani ke. Wakhipha lokho. Hey. Thema khipha. Hey, after mina ngisipost isigekhe mina. Angizenzisi mina. Thema khipha Nkosi yami ngathi we umsangano nje wayingoma. Angudlali mina uToto nje. Ngavela ngathi webhebe angitshene. Kambe yiphi indawo eNtswempu eSwaziland? Wangitshela uBhebe ukuthi hayi Bhebe indawo eNtswempu le ngeke ngisho lapha ehotela esesilele kulona. Hala ngavele ngabhuka.
ngavele ngasenda i-email ngagooglisha ngabrowser ngasenda i-email banginike i-invoice ngakhokha ngathi baby asambeni cause angifuni ukuforce into engekho wena lento le into amelo uyibonge ubombonga umfana wasenkandla owakuphushela isigekhe sakho kumanje nje sikubantu lamasimba akhe engoma ingoba yaphushwa umfana wasenkandla ake sithembe ukuthi kukhona mfowethu omzame ngakho ukuthi umfana akwazi ukuthi aphile naye ngoba udoti kabona awukhokhi sis ukoloda umufi mhla ka 26 November senza icall nawe kuyimi nguwe nomufi wena usangibiza ngobhuti wakho wena hayi manje ngoba usukhuluma kanje nami usathi bhuti umgebe wathi nomnikileni umfana imali yakhe akwazi umnika umfana imali yakhe uzuyibona ukuthi uyinja kanjani uyinja wena lo muhlwa lo lala intombi zamanje aziyifuni vele njengamanje aze ufuna umchamo zifuna imali no wonder umama ka M wabuyela emuva wabuyela kuwe ngoba vele uyazi laphana wayithola impahla le olundi wakhumalo la kuwena uzoyidlela imali vele kwasho ukuthi umuhlwa alithi indaba vele ayikho indaba yakho wena lo nje ngifuna ukwazi ayikho indaba yakho wena mfana wena mina ngwesaba ukuya nokubuya ngequpha ngwesabi futhi ayikho into empilweni yakhe ngathi ngiyayithanda ngawe ayikho okunye ke futhi ngicela nina abantu la ku TikTok yekelana ukucompare umcimbi kaKhuzani nomcimbi walento le umcimbi kaKhuzani wawusendaweni ephakeme wayibhuka indawo mhlawumbe wakho u150k ukubhuka nje indawo kuphela lo wahamba waya enduneni wayothi baba bengicela ningipheni enduna bengicela ukubeka amatenda ami lapha abantu babebhoshe emaqeleni kumanje induna iyakhala ngamasimba agcwele lapha bebhosha khona abantu amachoice load yes so awukwazi ukuyicomparison nalomfolo walenkandla njengamanje ke angithathe side manje ngumgibe nje oyimele angithathe isidalo manje you cannot compare umcimbi wakho wenambungulu nomcimbi kaKhuzani how umcimbi wasobhuqweni ba nosizwe Ndlovu nje mfethu bangamahlathi nje so ngathi ufuna ukuhlala kwi VIP na VIP yini lamasimba lawana lento uhlala etsheni iVIP VIP yakhona awuhleze etsheni uqhokela etsheni so namhlanje nje yekela ukuyifanisa nokukhulu kuKhuzani Khuzani akadakelwa kwimedia akasanganeli uKhuzani kwimedia phuma nje kuKhuzani awusobe wafika kwilevel yaKhuzani yokuyiphatha Khuzani uyakwazi ukuyiphatha I represent and present ibrand yakhe kwi social media akafani nawe ungaphinde uyifanise noKhuzani wena mbongolo wena phuma nje Khuzani phuma nje phuma uphele uKhuzani akafani nawe hamba uya kwimedia amsho una umuntu esifazane othandana naye uzosisanganela uzimdola la uzothi izinqa ngazi ozenza kuphi na kuphi emaceleni washaqacima uqonda ukuthini enganeni zakho ngoba usele uqonda ukuthini go baby mama mina ebadala wendoda mina ngizele mina ngingane ingane eyiningi and angifuni isex life yami yaziwe abantu abaclose nami wena uyotshela imedia ukuthi wena wawulala nozimdola tshela imedia ukuthi sinqa ngazi esinjani yes yabona angeke ubone ukhuba enza lo masimba lawo angeke nje umbone wena into ukuthi uyaqhoma ngathi awuchomi uyalahla even more uyalahla zininga I wonder why you still have those sponsors sponsoring you someone oyiphethe ubuhlathi nje ngawe uyimbungulu kabi namfana wena uyimbungulu kabi wena mfana wena so namhlanje nje wazi ukuthi wena uyinkosi eyimbungulu wena umgibeke lo mfana wami iyafunakala imali kamufi baba
khokha imali kamufi. Uma ungakufuni lokho ngizodedela ama voice note mina. Angisangani phela mina. Ngodela ngempela futhi. Kufuneka imali kamufi baba ngikunika 15 days ukukhokha imali kamufi. Ngiyazi nokwazi ukuthi kwakumalini. Yeah. 15 days yafuneka imali kamufi namfana othanda ukubukwa. Danko. Scoot out.